Sanibonani. Umnikeni Mtunga lo yazi ngihleli ngiyacabanga. Ukhona ingane njengamanje ehleli ayizazi isibongo sayo kodwa yazalwa abantu ababili. Yazalwa abantu ababili futhi ababecabangile ukuthi njengamanje bafuna ukulala bayeka abangayisebenzisa icondom bayeka bahlalela nje benza ucansi kwase kwavela lengane. Leyo ngane leyo njengamanje iyakhala kubhlungu ayizazi ukuthi yakabani abantu mabekhuluma ngebongo zabo bona leyo ngane le iyaxakeka ngempela isanganelwa ikhanda ukuthi yakabani. Ngithi uma ngabe ukhulelwe leso siso awusazi ukuthi esakabani noma uyasazi kodwa lo muntu owalala naye ucabanga ukuthi uyihlazo. Tshela ingane ukuthi yakabani. Ingane yona mayisivele kufanele izazi ukuthi ubani isibongo sakho siwena isibongo sakho iyona nto ekuchazayo ngempela ukuthi ubani iyona nto ekukhululayo iyona nto eyenza ukuthi ukwazi ukuthi uphile impilo eyiqondayo uzazi ukuthi ubani. Wena wawungathini ukuba isibongo uzazi. Yebo walala nesigebengu noma walala nohlanya noma walala nomuntu ongahlelekile kanjani noma walala nesihlobo abanye bafihle ngoba balala nehlobo kodwa ngileyo ngane leyo kusabalekile lokho njengamanje ukubalekile ukuthi ingane ayizazi ukuthi yakabani. Ngakho ngithi lapho khona uyazi ukuthi umntanakho awumtshelanga ukuthi owakabani. Uyazi ukuthi umntanakho uhleli ubuza zonke izinsuku ukuthi ngempela mina mama ngingowakabani. Mtshela isibongo noma ngabe wawulale nomfowenu mtshela ukuthi wena uzala umfowenu uye lo ngoba egcineni vele lezo zinto zizoyixaka. Kukhona inkolo abanye kukhona inkolo zahlukene abantu bakholelwe enkolweni ezahlukene. Uma ngabe ingane ingazazi ukuthi yakabani yona izofaka isiphandla esithini izobiza liphi idlozi emsamo. Uma ngabe uyasumkuma uyoshumayela enkonzweni uthi mina ngwakabani ngephutha lakho walenza awangamtshela umntwana isibongo ukuthi owakabani noma ngabe wawulale nentsha noma ngabe wawulumtshela ukuthi wena isibongo sakho ngowakanja mtshela ukuthi wena isibongo sakho lesigebengu esiqeda abantu umtshela ukuthi ke ubaba wakho uye loya bese noNkulunkulu uyokuthethelela emacaleni akho. Tshela umntwana ukuthi wangabani. Ibhlungu lento bengibuka uhlelo njengamanje ku TV lapha ku Bay TV lapho bekuthiwa khona ake kusukume abantu abangazazi ukuthi bangabakabani. Kwasukuma cishe abantu abaningi kakhulu lapha ngamangala. Ngakho ngithi nje nawe tshela ingane ukuthi yangabani. Mangabe wenze lokho kuyobonze kahle. Ngiyabonga. Umnikeni Mtunga 076 071 8190 noma ungibambe ku Facebook uthi nje Mnikeni Mtunga noma uthi Umsinga FM uzongithola lapho. Mnikeni Mtunga siyabonga.